Mr. Mackay and Mr. Kodwa, charges withdrawn. We stand up. Laba abavela enkantolo eManchester Palmbridge lapho umbuso umemezele khona ngesinqumo somqondisi wezokushushisa sokuhoxisa lamacala. Ukodwa ubesolwa ngokugwazela uJehan Mackay oyisikhulu senkampani iEOH ngemali engu-1.7 yesigidi zamarandi ukuze Nosomabhizinisi ezokwazi ukuhlomula kumathenda kuhulumeni. The reasoning behind this decision to abandon the prosecution is premised on the grounds that militated the successful representations that were lodged by both accused to the Office of the Director of Public Prosecutions. Ngesikhathi ebekwa izinsolo zenkohlakalo, ukodwa wesula esikhundleni sokuba yilungu lephalamende kanjalo nasezinhlakeni zonke zeqembu ANC. But I thought it would be inappropriate of a serving minister to have all these charges. Let me ask the president to release me and consider, and just to have time to deal with this matter. I subsequently and simultaneously, in line with the resolutions of the 55th Conference of the ANC, step aside from all activities of the African National Congress. Ukodwa uthi uzibophezele ngokubuyela emsebenzini wakhe ku-ANC ngemuva kokushenxa ngokomgomo weqembu ezinyangeni ezine ezedlule.